Fuluka poisa. Why not do that too? Why not do that too? Like you poisa. Why not do that too? Molo bahlekazi. Wepho kaKhethelo. Hey, Esanika. i-content yakho mfana imnandi mfana wami. Hey, ngihleka ngize ngibhuquze mfana. Hayi. Ngiyabonga mfethu, Hayi ngiyabonga. uyinkozi mngani wami. Hayi. Hayi i-content yakho mfana. Hayi. Ugrand. Ngirathi lapho. Ugrand wena. Awushuni mfethu. Nawe uyavela ngapha nika lami kugcwele into nami kuleya ngufethu. Ngiyavela mfethu. Hey ndoda i-account yami ilahlekile iseyabuya izolo ucabanga from January. Hey. Yini? Bebehekile. Hey. Manje uyibuyise kanjani? Mina mfethu. Khona i-agent engiyitholile mfethu ekwazile ukuyibuyisa yazi. Hey mina mfokade mina bengiqeda mina S5 le-account manje le. Mfethu yazi lama account wakhe ngabuya wonke ngitshela. Kodwa le ngizokunika ilento le ngizokudiyema ngithola amanamba akho so that ngizokutholela labantu laba cause labantu wathi mebe ne-account yakho ngeke saphinde beyihack mfana. Uma mfethu le isize setshenziswa abanye abantu zikhona le enye nje futhi ayisiko 700k followers cabanga. Hawu mfethu mina eyona ufone ngikhohlwa ngisho ama-followers akhona awufone 15 ene wo-217 leyo yathathwa ngedadi iJulayi ngiyakhumbula ngedadi iJulayi kwaphela ngisishwala mfethu wathi yasifethu kwaphela ngisishwala. Baba yabo nje ngeke ngawuyeka nje no-TikTok ngawuyeka for 3 months ngathi ngeke ngiphinde nginyanga yabona nje usungiqala phansi i-account. Eyi mfethu ayikho into enzima njengaleyo nto uqala phansi account kumele usipane kanzimende mina mfethu it's not like ngizocela umuntu ukuthi ayipromote no like ngibona ukuthi hayi kumele ngisebenze kanzima futhi again ngaze ngashintsha ngawo ngifundisa ukukhinqi baba ngaba ngifundisa ukukhinqi ngingangathandi mfethu ngaze ngabiza ngokukhinqi ukuthi ize ngibe ukhinqi ngithola igama engathi ngelitseke ukuthi baseceleni futhi itephumile eceleni abantu abazoyi-entertaina ngempela konke mnandi mfethu. Eyi mfethu Hhayi ngiyakutshela baba amasimba lena. wasinda eyi bafo kufanele ngithola amanamba akho bafo futhi ngakuphazamiseni nabantu bakho bengizokubingelela ngisho ukuthi hhayi ngigcwele nge-content intsha yami. Hhayi akusizi nganamanga. Akenzi lutho baba uhleli, akenzi lutho nje uhleli nje. Danko for mara akenzi lutho uhleli. Hayi no promoter mfethu no. Yabo nje yabo lokho kanje bayabuka nolongana la abaphathi. Ngeke basazongena nje la ngendlela. And yabona futhi. Yeah, all right bafo futhi ngakuphazamisi mfethu soyiqede bedle. Mama ilongana inambulele uyi-5 kuyini. Oh all right bafo. Ngazonga mngani. Sure. Njani ukudelela angideleli mina aze ngidelele muntu Nkosi yami. Ngabe musikho content creator ngempela manje ushana ababhethi nabafethu bangogoli. Awu poison la. Hola talent mfethu ntweni ngani ngothenga imoto phela bafethu kanti manje indaba mfethu. Asihleke into ehambayo phela impela sithi sihleka sibe sishayela yena ishayela ney'moto. Ufila kanjani nje wena mina nginemoto wena unayo awucabanga imoto mina nginemoto mina wena unayo imoto sungahlulwa yimi wena guys come on izoba khona imali izoba khona erufostile ijob sudalo akalungile uhleli nje sipani malini imoto yiphi imoto mfo ahatebe mfo ahatebe ukhuluma nje isidalo noma ngikhuluma kanje nafethu hayi kanti cela ungikoleta phela ndoda imoto wemadoda azengiserious how much is Santa Fe lapho how is the engine size I am not sure ngingukhohlisa I haven't seen it yet ngingukhohlisa askisi lethi moto baba ayikho ya 3,500 per month ikhona ngane yama Grand i10 Grand i10 leyo ngaphuma nayo bona nje inbox ngani kusho ukuthini uma bethi application is pre-approved
Pre-approved. Enjani application pre-approved ntwana? Pamen. Pamen. Enjani application pre-approved? Pre-approved. Usungisancela kodwa ukhuluma egangeni. Umisa. Awungekambe kuye ndoda. Ngathi ngibhizi ndoda la. Yafana usongizwakala nje. Mangise kuzikhambe nabantu bethu lana phela. Hawu. Usudayisa imoto cha uyanyanyisa kodwa. Hey. Ubalo siyanyanyisa. Hey. Uzothenga imoto. Hayi cha nyanyisa shem. Ukhopha uvaselina ngomunwe. Hawu. Ubani manje ukhopha uvaselina ngomunwe and ukhotshwa ngani kanti? Mangongikopha ngomunwe ukopha ngani ngezinqa. Imali ayikho khethelo nenyanga itshekile. Ufuna uvela uthule kanjalo ngoba kusho ukuthi ayibhekene nawe lento engiyikhuluma la. Yabo nje uvela uyibukele nje, yabo? Asikho isidingo sokuthi uveze ukuthi awunayo imali mfethu. Abantu bazothini manje iy'ngane zakubuka iy'ngane la mfethu kuma-comments. Indaba manje. Ama-content creators wonke asedayisa iy'moto. Kodwa amazwide. Yabona amazwide kuyomele ntombazane umoya. Ngoba ndoda kade nibancane. Uyazi why ama-content creators esedayisa kodwa. And usuwalibheka irecord lokuthengwa kwey'moto ukuthi selinganani ever since ama-content creators angenela kwalongani kwa-sales cadets. Le nto is about imali and not ukuthi sidayisa iy'moto kuphela but yonke nje into edinga ama-customer fethu. Even ngasathi ngingathini bafethu i-game yonke industry konke ama-industries siwaphethe ngamasende kanje. Lokho nithanda ningathandi niyoxolisa umoya inhliziyo zozizigobe zithi abaculi noma ngabe yini nani sisola ama-invitations ukuthi sifike noma kuthiwa ubani uzolokhu launch album yakhe nani because sizoposta sisola noma kuthiwa ama-promotions la siwenzayo nje senzela abantu ukuthi athi wena yini bebengaceli-ke wena ukuthi ubenzele Wathatha manje kaka. cha ukuthi nje bethi isiyangicika lento ukuthi bebe nomono ukuthi manje sidayisa iy'moto umona nje ongekho nje ongenasidingo futhi kumele sihlale singasebenzi siqhubeke ne-content ufuna leyo nto usebenzeke wena wondle umndeni wakho lapho khona usukusangana wena ngonono usukusangana lokhu ungalento usebenzise lento uyibuze futhi ukuthi yindaba oking noba becula i-comedy becula i-comedy beposta laphana uyabathola nako-Spotify but noma beyiculela i-comedy bakhona. It's about numbers. If unga-understanda ukuthi isikhathi samanje into ebaluleke kakhulu ama-views nanoma ikephi yayizwa loo nto ngaphandle kwey'kole mfethu yabo nje but yabo ama-views ntombazane ukufaka ekhanda lakho leli lisiqomqomo uma kuthi alisebenzi uzame ukuthi ufake something ezokwenza ukuthi ikhanda lakho leli lisebenza kusebenze lokhu uyayiva ngoku ikhanda lakho lingagcwali ngobulongo la kusinde kugcwala ubulongo ney'genqathuvi la ayifunakali loo nto ufuna ukusebenza ayibereke ntwe berekisa ntwe yomedula oblangata Hayi, yathatha inkaba. Spanisa yo medula of the blingata. yebo hayi ama-content creators whatever niyothakatha nibancane anina-choice futhi ayikho into enizoyenza siyiphethe kanje ngamasende yonke i-industry noma ikuphi sibaluleke kakhulu siletha ama-views uyayibona loo nto kuney'moto nje abantu ababengazazi njengamanje but ever since sifikile nanokuthi ama-prizes ey'moto nani but ever since kwafaka ama-content creators njengamanje usuwazi ngisho ama-installments ey'moto ungahlangene nazo ungeyona ngisho i-target market uyayibona loo nto uzothi nje usuqala usunemali nawe usuyazi ukuthi imoto ethize or kumanje umuntu useyazi ukuthi ufuna imoto ethize because ngeke uvele uyoshaya i-walk-in egaraji yabo thina sikulethela i-walk-in uhleli lapho endlini yabo loo nto leyo ubone ukuthi unemoto ethize nani and iy'longana iy'prize ethize nani into ebuhlungu kakhulu ukuthi kukhuluma abantu abangeyona i-target market nayo into efika icasule and kukhuluma umuntu ukuthi usigebhele nayo leso sikhundla leso kuwukuthi nayo i-qualification akanayo uyayibona loo nto leyo uyayiva ke ngoku Hayi ngiyakuva mina Pamela. uyayiva
Thambe kunhliziyo inkosi yami. Siqalele okay. I earn 11,800 after deduction. Ngifuna ipholo second hand. Siyanda. Send the documents. Cela ungibhalele ngalo ku WhatsApp ngana ma. Nayi ilongana kwi bio. Lazi khona Inamba yami. iphone khona el-flash. Khuleka sizophetha yonke into nkosi yami ibhano engaphumula ekhaya kuphela. Even ne-Bugatti singakulandela phesheya sikulethele yona la. Yebo phela. Yebo. Anginayo nje. Akanayo ngisho i-payslip yokuthenga kodwa uzokhuluma nje. Banjalo phela. Phawule into enongafunakala ukuze. Khethelo i-Elantra ndoda. Athini ama-requirements. I-Elantra imoto ne-Elantra. Yonke ngiyayazi kodwa leyo moto ngicathi Ngicela manje nibize igama lemoto bafethu ilongana yayo. Nibize ne-brand yayo ukuthi imotoni leyo mfethu. Yabo nje uma uyibiza kanjalo angifuni kamamanga. Ngisemusha nami kule industry angazazi zonke imoto. i-Electra ngiyayazi kodwa. Abundantly free and positioned to fulfill his divine plan. Yini ke siswami ivesi le noma yini? I-SUV le mpahla. Ya imoto ka-100. SUV. Ikhona ke vesi ufuna ama-installments. Ngithatha Siyanda Yena ngasenda ama-documents. ngithatha malini a month. My credit score is 643. Oqala ngizokutshela bhuti ukuthi i-credit score yakhe inhle kakhulu. Ngicela ungibhalele ngala bhuti wami sokhuluma khona kahle. Ithi la TV. Eh? Lori lesihle kancane. Nangu Ubani lo seceleni nezilegundane nkosi yami ngiyamthanda. Umero nezinokundani. Nangu uzilegundwane. Ahe. Awungizamela ipholo. Mhlengi. Ingabe manje angazi noma uyadlala noma userious. Awunayo i-accent lapho. Ikhona mfo. Cela ungibhalele philani mfethu. Bhalele ngala mfethu. Khethela uyixhosa yini mfethu. Why usho njalo? Cause angikhumbuli ngikhuluma isiXhosa. Awuthethi kaloko. Angithethi. Yesha kwe. Wako wangikho ukandiva ngithetha mina. Andithethi mina. Suxoka undibiza umXhosa, andiyomXhosa mina. Ngumzulu mina. Ngicabangisa umelizwe. Ayikho ke into eserious lapho. Uself khuzwayo athi ngumdelele ubaba ophaphile. Ngizange nobaba baphaphile mina. Uthini baba? Uthi ayikho into eserious lapho. Ey bhuti umdala kakhulu athi ngisale sengoxolela nje. Kodwa ungaphindi uyazwa bhuti. Ngabo usukela nje ingane ngoba manje uzophoxeka nje la. Abhlungu kabi leni indlela. Sengiyacabangela nje ngoba ubuye ngathi unezingane mhlawumbe ngenza nokuthi ushadile. Uhloniphe nje bhuti. Ngokuthola okufunayo. No, Shalo ngisekapa ngidinga imoto khona i-engine. Khona engine ngamthola khona wabhala wacosha ngifuna ipholo R2024. Inbox nganama ngicela nje unginbox ngabafethu wonke nje umuntu ofuna imoto bafethu njengamanje owazi ukuthi nje yabuya ufuna imoto ngicela ningithinde lapha inbox ikhona inamba yami lapha kwibhayo ngicela mina ngithinde nje kumanje nje ungazi ukhohlwe ngoba mhlawumbe ngeke wazi uzoba ku live isikhathi esinganani uzukhohlwe wena ngicela nje ubungibhalele njengamanje bafethu khethela ukuzothengwa kodwa mkhaya wami kuzothengwa mfethu kodwa ndinegqogqo kumele liqondiswe phela ekugcineni ikhona amathavela mfethu ikhona ndoda nayo itetiyeni ikhona nganama cela ungibhalele nje ku-inbox mfethu ayiteti inline njani bafethu nithola hope nendawo sePortshepstone nganama uma ufika nje la futhi usho ukuthi imoto uzoyithenga kukhethele uma ufika nje la ngoba bazokutshontsha abanye nangomunye phapha uyothi ungena uhlangabezwa abanye ati ngisaya etoilet usho ukuthi uzoyithenga kimi khethela umholo u-350 uyakhona yini ukuthatha imoto thatha lo 350 loyo uhambe ethenga ama-cosmetics ngawo ya unonhle nonhle kodwa bafuni nesikhathi sokuphapha azazidlala azokuphashelwa nje hawu bethu ngiserious la bafuni angiboni ngisemsebenzini ngifuna nje ukuthi nginake bafethu hayi guys come on hayi hawu
Unjani sihle slap? Unjani Ntombi? Sikhona thina ngapha. Ngola u-8.2 khethelo ngingayithola. Ungayithola ngangama inbox. Inbox njengamanje mfethu. Uciphise lapha inamba zami. Ebafunyeza. Uthini samphoqile Ngingayiphatha ibhiliyadi weking. You are more than welcome. Mawufika lapho uzophinde nami nginike enye yakho maybe. Yayiva-ke ngoku. image noma siyayisindala iproblem. Uyiphathe mfo. Uyiphathe mfo. Kodwa utshwala mfethu uzolanda imoto. Ayenziwa le nto. It's not make sure. Uzothola bakho balayikayo non-alcoholic. Ngihola u-6. 6,300. Ngiyayithola. Imaka. Ya, ikhona mfethu. Ungayithola i-grand license. Oh, sekudidactive. 6.3 inkinga ufuna 6.3. Oh, ungakwazi ukuyithola uma ukuthi mhlambe imali oyenzayo ngaloyo nyanga leyo yafika ku7.5. Like let's say nje ukuthi uhola 6.3 edeke like izifike ku 7.5 like extra income ungayithola ke. Malini extra 100 270 manual automatic u2 Hey, Lerato. 296. Hi Lerato. Ngiyabonga Miss Mbambo, bakithi Miss Mbambo no Miss Bana vele konke. Ngiyabonga ama-flowers Miss Mbambo bakithi, ngiyabonga Why were Ntombi. you running? Oh no, this is Jao. Oh. I Jaco. don't need him. He's outside. Oh. Hey, Lerato. Hey, guys, meet Lerato. Timalang. Lerato from From here. Polokwane. from Polokwane wabuwa guys, wabuwa. Ngiyabulela. Oh, wabulela. Umpedi oh. Oh, wabulela. Likhona inanana la. Babulele hori, Why? babulele hori wena Uri manje. urekisa dikoloi. Yo, sorry que me quise Yes, urekisa dikoloi. Ay, not marao. I didn't say anything when holding. Urekisa marao. Rexa again. I'm your girl. If you need Asike Polokwane first. Sike Poshepstein. if you guys need a jeton or any other car, I'm your girl. Let's go phone it out. Don't call this one. Don't call this one. Abona kambe kulive yakho ke Lerato. Yabona uzothatha ama-customer ami. You can never do that. Why? Watelela. Watelela. I never. Okay, sure. In manje Sure. ngwana. Nywana ki. It's this one. Yay! Aye man. In ukudelela ngesped. Ke mang o berekisa o? Watelela wena. Kubani orekisa. Ngikoleta TFG 6 missed payments ngingathola nship. Angeke uzothole lutho. Ngalungisa inkinga zakho photi. Angeke uzothole lutho asemaningi futhi nalawa payments wamisile. Even noma kuthiwa bekuyi-1 bezokudalela iy'nkinga nje vele. Likhona mfethu, likhona. Likhona ipolo. Yabo uma ngawusethisha nje leyo longana leyo lapho leyo TFG yakho leyo koleta khona. Ufika ubhadala isikweletu sakho. Then after 6 months usungabuya. Isikole singakanani? 610 kaphezulu. 610 kaphezulu but ningazama phela mfethu noma 607 noma 2 bamani. Noma 600 Yeah. kahle kahle. You'll never know your luck. Yeah. Ngithumela uphuthu, balo uthumela uphuthu manje. Siyarekisa amanywana. Simthuma uphuthu ngempela futhi. Nepapa. Hi. Hi, samkele. Smakele. Yeah, now. Bafethu, what is the minimum deposit for a rent to own? We don't do rent to own. Uzwile lokho? Rent to own. Rent to own, I think. Yeah, we don't do that. Or rent to own. Xa ngizingela i-airtime ngizokunika usisi wami. Zonke usisi. Awulokujika. Tesa usisi wakho nge-airtime. Uphi usisi wakho kuqala? Bese nomfayile i-airtime ya-R5 adedela usisi wakhe. Cani sibukise iy'moto. Iy'moto. Ngabakhombisa imoto mfethu. Okay, first of all ngizocela ukuqala lana-ke futhi.
yabo le building esikuyo sisanda kumuvela kuyona so ayikaqedwe kahle kahle ne but i-stocking esiyehlaleke sona phandle vele angijabulona and lezi la imoto not ukuthi ilezi kuphela ekhona ayasiqalela abafana la ku-i20 hayi yabo la ku-i20 ngiyakutshela oh meet my friends lo upapa action lo utakhombo lo umfana wami omncane mncane kakhulu lo mfana ningamboni nje nentshebe ngiyamzala akangelami nokungelami sibuye-ke okay wathi ubatshele mnganami nganayo i20 i20 aniyithengeni kulomvelo from 5,500 ngenyanga nizwile lokho nayi i20 engikhuluma ngayo yayibona le i20 yabona ipholo la abafana kahle kahle ngathi inhloso ukukhipha ipholo la kahle kahle mawuthi uyabhema ngoba nami sengivele ngashayi ngayichithe yami i-Grand i10 ngayivukela ngeyami i20 ethi mina ngitshengise phela nawo umoya tshengise yami i20 ngabe seningiloya funa umuntu ongiloyayo ngiloye here is my i20 you see my i20 yeah that's my i20 dog but khona istock esifikile esimnyama ngizangayisola ubantwa angitshelinanga ngalo white ngasola black khona ublack ongala ngizongisazonivezela kona ke manje anginalo idatha ngeke ngikhona ukuyofika le bezo disconnecta le mpahla le yami leyala but now umshini yobo Jetos ngisazoke ngiye koJeto Nebona bafethu i20 abafana ushuni bafana ipholo soyikhipha la ngantshela kancane soyikhipha ipholo la ayikho futhi into engekho la ungothi nje wena ayikho ikhona kwipholo and some of other polos bafethu ama reverse camera zonke lezi zinto lezi you have to install it yourself by yourself la mfethu phuma nayo reverse camera la khohlwa infotainment system with Apple CarPlay and Bluetooth way khohlwa mata ulate isikhathi sokufika emsebenzini lesi isikhathi sokufika emsebenzini lesi uyazenzela nje bafowethu yebo kuyaphoqa azi ngomsayinisa manje yabo bafethu yebo i20 boss Abusendinela uma kusobe kuyimina osho leyo nto. kwakwata abafethu lana khohlani bafethu la khohlani bafethu la ukukhohlwa ke vele ninikhohle ukukhohlwa ke vele ninikhohle nganake ama kilometers ami wenkosi phela kusiyi brand new hawo yini manje kodwa niyabo akufani ne abafana khohlwani la ku-i20 hamba ulalo uyozela ku-i20 bethu hamba ulalo uyozela ku-i20 bese ngiba ne-extra ke la yabo extra shango 61 kilowatts la mfethu khohlwa la yabo extra nayi Grand i10 bafethu and le isithengiwe ke already sesilinde nje umisi isikhakhane azoyilanda meet my colleague ofika late akagcini ngokufika late mayifikile ezohlala edeskini lakhe amapena anyamalala isela nje lengane iphara ngimapena ami mina usuwatshontshile na ivenue bafethu ivenue phela kunoshungi la uthola no-35,000 cashback la mawuthenga le uthola no-35,000 thatha nge-installment uthola u-35,000 wakho kukuthi wena lo 35 wenzani ungawusebenzisa for iy'dingo zakho ezineyiseceleni engahlangene nemoto kanti futhi ungaboosta ngayo ilongani shota ya yabo eyami leyo mfethu akusiya la ekhaya leyo
extra bafethu ngizanitshela bafethu nge-extra iphuma bafethu no-35,000 cash prize. Yayibona mfethu izeshuni guys, izeshuni. Installment ifethu sala siqala ku-4,500 kuya phezulu depending on your credit score nangokomholo wakho owuholayo la usebenza khona mawusebenza. Or if wena uyimele you are self-employed, then sithi installments yebhakhi ipiyona sisi wami because ngiphethe i-H400 la. Akekho mhlawumbe otshontshe inkomo nayi truck la uzothi mase ufake nekhenophu la ku-H100 yabo mawukuthi nje umuntu otshontshe inkomo utshontshe imfuyo niyanela nje la namaraza akho la ngoba phela ngeke uyolanda imfuyo wedwa. Ngeke uyolanda imfuyo wedwa obuza mina uzobanjwa mawulanda imfuyo wedwa. Mina ngangahambi ngedwa. Cela nginesikile esiningi yabo izimvu la kungena 40 la yezimvu ulayishe weekend obuthula uthi hambe mahlathini ke mawusola uyishaya inqamulo ithi qonde straight kwibhaya. Ibhayi sikulindile nje lawo bakukhena obla faka izimvu ungena namachalaha makuthi uliphisi ufaka ichalaha lakho la ufaka utshontshe izinja uyayiva ke ngoku utshontshe izinja uyilayisha nje la masufa nje nephelo bona ngiyakutshela wena manje mina ngithenga imoto ngistocka ngaza ama-snacks. Hey abhayiza nini le moto ingakwenzela imali e-100 uyacabanga utshontshe iy'nkomo la ufake nje iy'nkomo eziwu-2 malini iy'nkomo eziwu-2 mina sambe sekwenye extra futhi because ama-colours akhona maningi ama-colours eyiva ke ngoku abafana khohlwane don't sleep on i-extra bafethu tisi hayi nayi i-Grand i10 enakusiyo-ke le kambeje le nayi i-Grand i10 akusiyo evotelwayo la ayivoteleki le ayivotele noma usuthanda ukuvota la khohlwa noma usuthanda ukuvota la ngeke uyivotele le. Hey uhlobo oluphambili e-Grand i10 lolu Grand i10 yasewulisi hayi boss nayikhohlwa kanjani-ke Arkaza 7 seater ufuna ukuqoqa ingane zesikole ufuna ukwenzani abantu abasisebenzayo balayisha istaff nayi Arkaza it's a 7 seater. Ngilokhiwe bhadi ngilokhiwe but nayibo bafethu ishanga ama-airbag ayikho ilongani isithi ngenayo i-airbag la kwi-Arkaza ayikho uyakutshaja la ndawo zonke fethu uyabo hlela ngemuva uyakhona ukutshaja nale phambili lamasitha lapha ngemuva naza indawo zokutshaja lapha noma ziyavela ninayibona noma uhleli ngemuva fethu le back seat uyakhona ukuyitshajela mfethu uhleli nje le ngutshele-ke mina bese ukuthi ama-airbags-ke nkosi yami wonke umuntu zonke khona nama-curtain airbags la mfethu khohlwa la maniginqikile nje nokuthi umuntu othanda ukuginqika ngeke uzushone uzoba safe la khuleke nje futhi uma ubambene wathi nje safety belt uyofaka kudala ke moto le moto awufuni uyithenge uma ukuthi umuntu ongasathanda emhlabeni. Le moto ifuna nje ube umuntu osathanda ukuphila la uyayiva ke ngoku uma ukuthi mhlambe usahlosa ukuyibulala in future khohlwa kule moto le noma thu iphenduka kangaki le sekuyoba yidlozi lakho phela ngoba phela amadlozi awafani uma uthi lakho lifanela lelami nje hayi ungashona sengasizwa wona-ke nje fethu i-safety yale moto le usiyosindiswa ile moto le idlozi lakho uma likulahle kahle bese ithi Arkaza hayi namhlanje not with my owner sengizodrayiva ubani mina lo muntu wangikhipha esitolo lo muntu lo wahamba ngami wangiqaqisa iy'ndawo so akakwazi ukuthi ashone manje
cause ziningi indawo okusamele siyishaye futhi kanti nemfuyo-ke futhi yangena-ke lapho Alcazar imfuyo yabo nje imvu da but le ifuna ngathi ngahamba nibe bawu-2 yabo lapha nje ngemuva lama sithi buka amayelele alala amnandi kanjani ufaka iy'mbuzi ufaka amazinyane yonke into uthatha nje kwanto nenkomo nje iyangena lemolalisa lamasithi le uyijove kahle uyijove iquleke ithule ithi du tshela-ke mina khiwe futhi nale Grand Item le ngizonitshengisa mina futhi Grand Item yasehholisi bayivulile le kambeje le votelwayo ivuliwe le votelwayo athi ngimola ngishange surprise yami le oh it's an X nayibona emhlophe nayixosha kanjani bafethu X emhlophe ayi ngabe nginivulela yona yonke bafethu manje ngiyavilapha ayi adlala ngathi ngidonse phela ngisemsebenzini guys ngizothini ngeke ngiyivule ngiqede ngayithengi hayibo ngike nje ngivulela imahala mina ngiyazi ukumsebenzi kanjani ukufaka le nto le uwedwa ngiyenzela nina njalo guys ngizothi nibone iy'moto zenu hawu nike nje ningayithengi ayi ikhiwe-ke nayo yayibona i-X kanti-ke nama-microwave akhona neketela but okwethu kodwa mina ngakukhiphela mina khipha yonke into mina la endlini mina ngakukhiphela yabo khona namakhabethe ufuna inkomishi ufuna irama ufuna ijuice ufuna isinkwa ufuna impompi ufuna i-sunlight ufuna umfaduko thinta ukhethelo khiphela yonke into mina bayivange gogo khiphela yonke into mina ayikho imoto ngiyikhiphele yona ikhona engayithola ngo-60,000 as in like cash prize u-60,000 kanama ayikho imoto ka-60,000 but lowo 60,000 bungadeposita ngawo ukhiphe noma iyiphi imoto sengiyibalile ikhona la njengamanje yayiva-ke ngoku ngalowo 60,000 wakho yiningi imoto ongayikhiphela and sesehle kamnandi kanjani lapho futhi i-installment sakho usiphoste nje wasehlisa kakhulu-ke lapho cause wena uletha imali nje mfethu uthembekile nje hayibo enganje uthembekile bafana ngeke kuyaxoshwa kodwa le-Alcazar bafana hayi uzobe ungokuqala nje ngakini nje ohamba ngayo ubani uzosombona ehamba ngale-Alcazar ubani osakwambona ehamba nge-Alcazar tell me now who have you seen before driving an Alcazar besides me? I'm the only one who has driven this Alcazar, even though it's not mine, even though I'm not the owner, but I have one Pro Wheels, and no one amongst you guys have ever driven this car but me. So what does that make me? It makes me a ghost, but a ghost edlanhlamvana angibamba kanjani. Hey Alcazar sibuyele kwi-X angeniphethe sibuyele kwi-X hayi uyayibona le moto you may never know, maybe it's the last car zithathe leyo njengamanje involve xhumana nami ukukhiphela imoto hayi mani sanukudala ngiyokusipha istock manje ndathi ngibona sami seka-Honda guys manje makuthenga umuntu wakho khoza ikhona i-discount makuthenga umuntu wakakhoza ikhona uzokwenzela mina i-discount uzokukhipha emholweni wakho mina ngakumitha halfway mina if uzoyikhipha ngempela imoto kuyakhulunywa phela kuyanegotiatwa bafethu kuyanegotiatwa that's what we do on sales bafethu kwenziwa njalo yabo loo nto uyabamitha halfway fethu ama-customers yabo uma ukukhala nje ukumitha mina halfway yabo hayi bana uyiphuthuma bafethu so nithini bafethu
Ni-interested la elunganeni ku-stock sami. Hayi bafethu. Wakhethelo golo. Wengcobo ungabe uphuma ekhaya kanjani Nkosi yami? Uthinda ugogo wakhe ngathinda ugogo wakho manje ukuthi unahamba ubiza abantu online ngamagolo. Wayigcina nini iMagnum? Kufuneka nithi lapho elokhuza. Ningazi usibiza ngamagolo. Yo. Manje makuthenga umuntu wakho ikhona i-discount. I-comment endala kanje. Ngishawa i-network manje. Ngingasho ukuthi le comment ngeke ngayifunda manje. Bakhala ngevoice yakho. Antwana khohlwa le voice twana ish. Antwana. Upgrade wafisi le voice le. Each and every month. Ngenza something ngayo. Kahle mina nginama-versions. Uyayiva ke ngoku. There is ukhethelo. There is uKing K. There is uKing. There is umnandi koba. Ukimi ukuthi ngivuka ngubani ngalelo langa lelo yabo. Ukuthi angisabafilmi komnandi koba noKing. Sokwaba ukhethelo nje ngizwana. Yabo uyayiva ke ngoku. But ke mina nje ngiyayi-upgrade. Suku nosuku. Ngale bafethu ngizothenga imoto ngempela bafethu ngicela ukunisiza Nkosi yami. Yabona nje uma uhola nje from 7,000 ngaphezulu. Uza la ufuna imoto. From uma uqala nje uhola nje N30 how much? 4,000 mfethu 4,500 zikaphezulu nganama installment. And I think approximately duration yazo. Kodwa sacela ungiphi i10 lapho. Stout ibhuti ngakukhiphela nganama. Cela ukukhiphela mfethu. Ayi kodwa uthembisa fana mabuke ngathi usafunda isikole yini uphonela uRafu inkhehle. NokunoRafu abazali khehle noma kwenzakalani khehle khuluma nami mfana. Khuluma nami mfana wami. Ningebi imfuyo umfana bese uzofuna imoto wona mfana Uzemsebenzini awunayo ipeni. Yo, I'm so disappointed on you, Shem. Ayi. Azazwa ngicasula umuntu nje ongekho serious ngomsebenzi. Awunapeni. Uphuma nje endlini ungenayo ipeni uyemsebenzini. Umdala kangaka. Ufakele voice yakho. Ayi, ubani ufaka ivoice? Uthini manje ebantwini ufuna bethi ngifake ivoice yami nje le. Uzokhipha indaba nje. Blacklisted lo muntu. I-blacklisted mina. Ngane yama u-blacklisted. Sungazama uyothenga i-Vans, Air Force, and man cash. Udinga induku wena. Usho bani uvule inhlanhla Ngcobo? Mina ngivulela induku-ke mina, wena udinga induku. Ngifuna imoto ngihola u-370. Okay, uyaphapha lo TC block. Ngiyekelani yini manje? Awuhamba la mfethu ngoba uzongilawula la. Hamba. Kodwa uyambona uyaphapha? Yeah. Ngiyekelani? Hayi. Oh lo ngaliphathi ipeni. Oh bese ngithi usho mina uvuntaza. Singamafenza akho nje. Manje ngitelele. Manje ngitelele ngisemsebenzini. Futhi amafenza ami kube namafenza ami ngempela ngabe nikhale nje manganominate ndawo. Kunini ngafika ngana nginominate apha kuma awards nje athize. Ngize ngibone ukuthi nginama-fans. Ngisho emotweni abakubali. Oh ngisho yini yimfene ombethe. Hayi wena uxubela indaba la. Uxubela indaba wena la. Umsaba umbethe umsaba nani umbethe mina. Umkhaya wami lo yamfethu ayikho into yosixabanisa naye. Sengaqhamuka nje nendozixabanisa. Kodwa na noma kuthiwa saxabana ngimsabi mina phela. Ngifuna imoto bafo
ikhokha 2,500 asinayo installment lapho bhuti wami engaphansi nje kwa-3,000 onke ngiyakhe like i-Grand i10 iqala from 3.2 kuyaphezulu iyona i-Grand i10 ene-installment esincane and iqala from 3.2 per month. Kanti ukhuluma kanje ngempela yebo ntshantshana awu madoda angikhumbuza ngakithi yazi isibongo lesatshantshana asijwayelekile ngisazi ngakithi kuphela nakhona uwodwa umuzwa ntshantshana lapha ngakithi ukhuluma kanje everyday or it's a filter ayikho siswami ifilter ihlangene ne-voice. It is called an effects. Yebo siswami ivoice yami akusiyona i-effects. So lokho sicathuzisana nje sifundisana khululekani. Ngiyathanda ukufundisa sana vele nasevasithi bengenza yona i-teaching. Yabo? Bengishaya ilungana futhi angingathi teaching as if manje as if bengizobe ngine-diploma. No man. A pedagogical practitioner. Yo! Ngizazingakakelela yasho ukuthi bengimethe nge-English as a home language. Yo! Ngiyayazi nje leyo nto leyo noma ningazi uma ngikenqeza nje kuphela nje mina. Ningazi uma ngikenqeza nje mina. Thisha wesiNgisi lo. Tshela mina. Methe home language mina i-English as a home language. Bengishaya uShakespeare mina bengabhali this. Udisi lo ukuthi uno-H no. It's TIS udisi bengumlokhu ngamina. Yabo loo nto leyo bekunyiwa yabo bekunyiwa hayi indaba yokudlala bekunyiwa yase niyazi manje Ricardo kufunakala lokho nangiyazi fundile mina noma ngayitholanga i-degree yami ngezathi sebafethi kafeyilwa phela andingaqala khona ukufeyila futhi evasithi ufeyiliswa yini futhi kade ukhuluma kanje in really life ubuyaphi nesingizini awuyitholanga kanjani ngafeyila wahamba eNSFAS bathi mfo sengiphuma kanje mina nawe wayibona uthenza kanjani ngathi ngiyazama ukuyibona lezo nyanga lezo ahluleka ngabona ayangiyibona ngathi mfo ngithatha no problem wami ngibuyele ekhaya uyakwazi ukubuyela ekhayeni ungazi ukuthi uzofika uthini iphi degree and bekubuza ugogo ngoDisemba ukuthi hayi ngiphazile okanye konke kuhamba kahle ngaleyo langa kumele uyogqoka ijazi lokuya bazi ukuthi ugqoka ijazi wena ngonyaka uzayo ayibo loo nto leyo inga mawufika ngoba futhi mase kubuyelwa phela February sekubuyelwa le elawo futhi noDisemba udle kahle futhi mawazi ukuthi awusabuyele base sifo yedwa wa-experience leyo mpahla leyo ukuthi ahambe ayevava agcine ngabuyanga nayo i-degree hayi ngantshela mina laphana ungakhomisa ngisho i-society ngempela laphana for ukuthi nje uphume nje kukhulumeni kodwa kuyadlula buka manje sengakhona nokuxoxa bathi nje into ngeke uze uyixoxe nje uyixoxa-ke leyani uma isenzeka ngalezi sikhathi ungacabanga nje ukuyibulala yanyiwa ngiyakutshela ivoice yami ngathi ngigwinya utshwele hayi it's fine yebo ikhona bhuti wami ikhona luxurious bhuti ikhona mfethu SUV ne-sedan ikhona bhuti wami kuleya bhuti sicela ungiphi i10 yebo bhuti sitawuthi ngicela ungibhalela nganamangane noma ungangibhalela kulo inbox lo wala kulungana ku-TikTok if unqela ukuya ku-WhatsApp because inamba yami ikhona lapha kwibhayo bhuti wami cela ungibhalele futhi ngisize ngikwenzela application khona manje ngoba ngibona yabo nje ngihleli ngilive ngoba ngilive kanje ingoba ayikho application enginayo njengamanje asiphelile so ithuba lakho njengamanje ukuthi ungi-inboxe ngala
wayaphi kanti bhuti ngikuphi kanti bhuti njengamanje akaze ngiyindawo mina bhuti wami wena mhlawumbe ubungasangibonabona phela abaningi mfethu olungano ama-content creators la usuku nosuku ubona amasha nje qhamuka umuntu esenama-followers awu-200 bani ke ungamazi nokumazi ukuthi who is this one manje taxi installment yakhona ihamba kanjani wena ex yemama hlozini bhuti cela ungi-inbox engane cause angikho sure ngelongane njengamanje I'm not sure about the longane i-installment but uma sungibhalelile ngale ngikutholela khona manje phela ngikutholela khona manje keep the good work Khethelo Mpumalanga sinawe awu ngiyabonga mfethu ngiyabonga nganama and bengilapho nje eMpumalanga mfethu nini kulonyaka nje mawuqala until kuze kube nini kama I think June bana ngisazi ngakubuyela nini ekhaya ngilapha eDelmas lapha ekuyaphuzwa kuleya ndawo leya lo Cela abantu abasebenzayo yabo nje manje ngizothenga ama-7 seater njengamanje la nambeni lapha eMpumalanga iningi imali engingayenza gcwele istaff lapha iy'ngane zesikole yonke into baningi abantu abasebenza ema-mines lapha abadinga ama-transport abanye babo baningi yabo nje uma ungalithenga ilungana nje wena i-7 seater la noma ne-Alcazar ekade ngimtshengisa yona hhayi ngihamba uyidlela imali laphana mfethu elunganeni eMpumalanga and uzoba namalungana nje abantu abazobe begibela kuwena abantu abangeke beze bekuhluphe nje nge-payment basebenza ema-mines labantu laba and udaka baliphatha nje amabhuti asebenza lapha khohlwa-ke emalini shoba fo hola charo bafethu ngithembe niyabhala njalo ku-inbox laphana umuntu ofuna imoto bafethu angitshele ukuthi ufuna motoni ngimsize unayo iSuzu S-Ride ayikho ngane kama imoto esingenayo ibhanoyi kuphela elingekho la ekhaya wena ngicela u-inbox nge-choice yemoto yakho oyifunayo then mina ngizokutshela ukuthi ngidinga ini kuwena ngikwenzele i-application manje khona manje angikhuluma indaba yakusasa ngikhuluma indaba yamanje yayiva-ke ngoku kwenzela i-application manje mina udecline manje uma udecline approve manje uma u-approve decline manje engabe indaba zalutho approve manje engabe indaba zalutho ubuzolanda imoto yakho kusasa Monday I mean kusasa siyasebenza kusasa awuyibhanoyi bhuti ngizothini phela mfethu nina bafethu phela nina ngoba ngilokhu ungana la ngingabezulu mina ama-followers ami abezulu bafethu ibhanoyi nje kumele kucace ukuthi ibhanoyi funa ngithi yellow plane kanti ukhona u-Oscar Pistorius mina angiphaphi mina ngeke ngizosuke ngizokukhuluma ngizombelesela nje ngesingisi hayi why ngoba naso phela ndisino like siphuma kalula yebo sona sikhona but not that much and manje masi-limited isingisi akufuneke nje uvele usukele nje bafo kuvumelekile ukuthi ngikulingisele umavidiyo akho yanganama feel free angithi there is why ngingavalanga ama-sound ukuthi ungawasebenzisa as long as i-sound ivuliwe ukuthi ungayisebenzisa then leyo nto ichaza ukuthi then lowo sound leyo ungayisebenzisa if bengathandi bengizo-restrict ukuthi umuntu angakhona ukusebenzisa i-sound so nganama ungenza noma ngabe yini khona nje umjida mina first ulongani usiyamanzini owenzile ongana ngaphansi kwe-content yami nje ushaya ngama-voice exam yabo leyo nto leyo ngigrand ngaleyo nto ngiyayithanda ngibuka yena ukuthi uyawuthanda umsebenzi wami and uze alokhu ama-editing skills wakhe nequality nje yakhe yonke leyo nto leyo nikeza nje mina ukuthi lo muntu lo sipani sami uyasithanda usatha serious and mayenza le mpahla le usuke nje futhi une-dedication nje kahle kahle so leyo nto inginika ukuthi nami bakhona abantu ababukela kumina and abawuthandayo umsebenzi wami yabo leyo nto leyo so nje ungasebenzisa le futhi ngikhaya uze nayo imoto enquthu selifuna ungiginga awu indodana yanuba mfana ungisendela imbali wena mfana
awungenela shit man usende imbali ngibonile fana musuyishayina awuzelanga ubone nawu bafo kanti ya yo salam uyayazi le khona le move le kaJack Lee face le uzemali futhi njalo yingu tu haya alana uzu haya sukupa awuvezi ithanga ukola njani ukola njalo futhi ubalo noshana la Kamba kanjani boy? Bantwana izeshuni ukuphi Phethu angisenayo inamba yakho ndoda. Khuleka mfethu ngizokuthinta nayi inamba yami Apha chamara mali yakho. Alright, ngizokubhalela manje. Iyakufanele ntwana yami lento ungayiyeki uyazi Ngiyeke sheni ngizokwenza show. uJoshua lo wasehulisi lo Sizam tishe yami. awuJoshua Bye. ayisho ntwana mambo kumele udayisa sofa lo muntu lo ayi lapha lezi sitolo sefinisha lesi sakhona Joshua do vele guys ade ngayigcina ngisayibona ku-TV phela manje sekuba khona ama-2K sesasixoshela nama-advertise baluleke kakhulu uJoshua do amakhehla esasiwathanda thina amakhehla ayi-serious hayi manje ama-2K afika-ke la makhehla kwawona laba nje akuyiwona amakhehla kubo balala nanabo bafethu babayini ning-inbox manifuna iy'moto hhayi ivele yangiphula umoya lento yama-2K ziningi izinto nje sey'moshekile ngenxa yama-2Ks kodwa nkosi Nomvulo sanda ngena ngiyakubona Ntombi kodwa sengiyaphuma mina buku wena sonke lesikhathi angizodlala wena mina baba yini Ngizothenga imoto guys ngizogrand wangena thina wahamba nsizwa okay manako we-Blackball ngidayisa imoto la sanele angisahambi manje ngoba manje senifake imbali yabo imbali zingichaza kakhulu uma eqhamuka entombazaneni yo I feel like uyangipropose Papa ubusisiwe wasufake iflag lelo ngani leli flag lase sengqina ukusho manje ngizobheda abantu bengihleke kodwa phela ngihlangene kulona izwe lami mangisuyi athi ngithule ayibo pheze leli flag leli ayibo manini what the fuck is it's UK actually say UK or Australia Australia or London or what the zithini London akusiyi town ukuphi ngane awusho lo wena kongcono manje ngeke phela leli flag lakho leli mina ukuphi nendawo yiliphi leli flag liku right mangithi UK danko Nyabona ende ngiqale kuyo UK yabo awazi ngisho bengenayo isho ibingekho manje sikhona ngoba nani seningiconfirmile Nyabona kodwa ukuthi intelligence ikhona wona la it's just that nje Sawubona wemzala abafethu ngicela ungiphamanisa nomzala ngisumzala mina Amavians Do you get what I'm saying Ngifake mkhaya Siphepho samanzi uzosiphephula la Ungizosiphephula la mkhaya mkhaya
Uphi uLondi wenkaba? Makancane ungibiza ngoLondi bafowethu ngiyamcela. Angizongimushela umsuku lami ngisho ngisemsebenzini. Fune Londi la. Ngakhethela azongidlala wena thina. Usuyaphi manje? Futhi nje ufuna ukuthenga imoto. Mkhaya kunjani lapho? Kaphela futhi njani? Hamba kanjani okhethelo? Ngikhona nganama ngapho. Athi ungifake ngapha kwikhamera enkulu lo. Hawu Okhethelo hamba kanjani? Ngiyaphila futhi njani? Yazi ngithi usesibhedlela. Ngiyaphila. Usesibhedlela noma uyazi ngithi ubecisha ngathi uzudokotela. Hayi sikondile la enguthi baba sikondile. Udla yini lapho? Yaphila man. Oh, ziyakhala. Ukuphi nenquthu zalo? Siyakhuphuka la. Nikuphi isibhedlela sasenquthu leso? Nikuphi nenquthu madoda? Mina ngilapha enguthi lapha ebongimenzi. Ole ebongimenzi kabe kuphi la ngama 400. Kasazi. Ayinkabe yami awuzwakali mina mfethu yabo nje uyezwakala mawusahlafuna kodwa mawusukhuluma awuzwakali ngathi la usuhlafuna khona. Angazi ifoni yakho updateile noma yini. Ukhuluma nokudla emlonyeni mkhaya kodwa uyangiphoxa yazi. And mawusukhuluma ngikuzwa but mawusuhlafuna ngiyakuzwa. Inkinga manje ukuzwa. Inkinga leyo futhi. Oh, Manje sibavezelela lapha saseqhuthu kabuhlungu nje mfowethu. Sufuna manje bebone manje ukuthi manje bazi abantu ukuthi manje labantu bangakithi bayidla imali le. Usivezela nje uphethwe yini ubafena lo muntu oseceleni? Beniphethwe indlala ngoba nidla. Sorry mkhaya network ya. How many nisiveza mkhaya. Madoda niyas-expose. Intela. Iphethe uzagiga. Phethe uzagiga. Uphethe uzagiga lo. Ngamsho ipasi lakhe lingangencwadi lo muntu lo maphethe uzagiga. Ipasi lakhe lingaka. Inetwork yamayiko. Ngiyayibona inetwork yakho mkhaya nami bekuba nje ngathi ngilapha enquthu. Uzuze la ePortshepstone uzohlala nami. Nganjiswe inetwork nami hayi ngoba nakho mhlambe kube ngifuna umsebenzi ngathi angifuna Inqwaba. Angihlali kwa location. Hlala nje endaweni engenayo network. Kodwa usubavezelela abantu ngempela isibhedlela sangakithi mfo. Anganama wrong lento yenzayo. Athi ngufake kule TV encane manje obu uyahlaza manje uveza isibhedlela sethu mkhaya. Manje einkundleni egroundini usushiye nobani manje masuyomazi imoto. Ubavezazi. Yabo nje ibhola lo ngaliyeka nje ngahlala ukuya kwami ngevava mfo ngavele nje ngaliyela bese manake funa ubuye ayinkinga ibhola ngeke mfethu ngisalikhona kunento esengiyidla. Isifuba sesiyala impela isifuba mfo hey. Hawu kodwa ngempela lo mfo uzongena kanje mdlapha kanje. Angeke mkhaya ngizonibona madoda uthi ngiyodla nami njengani bafowethu. Unini ngafika la ekhaya ngilambile mina. Bafethu ngiyabonga bafethu ngijabulile ukuthi nibe nami bafethu. Khona into osuyidlayo. Ya mfowethu. Ngicela ningilungele bafethu ningibhalele la. Phela impilo ikabanzima. Oh, usuphila ngesifutho phela. Usuphila ngayibhayi. Alright mkhaya, thank you mkhaya. Nambe kahle madonna zoke madonna. Ngaphinde ndiveze isibhedlela sethu kanje madonna. Ngisixoshela iguli. Ngeke sasiwona nje isiguli sale Newcastle kuthiwa sidluliselwe enquthu.
Ngoba manje ngithi hayi wemkhaya kulungile mkhaya hamba uyodla Ukuthi ngiyofika ngifike manje lapha enquthu laphana kudliwa isinkwa. Yabo noba ngeke ukuthi udla isinkwa nje sokhuluma mkhaya uzoma la. Nazo-ke mkhaya.